Dumelang namaselo chandi matekwana Stella Vesta ethada sanibonani bantu KwaZulu Natal ehlala Nkosi kwaNongoma. Nayibonela ke nani bafowethu sesithelekile kwaNongoma njengoba sithembisile ukuthi sobe sikhona la siumnyango wezempilo sihamba nabelaphi bendabuko bathelekile ke balanga phakathi manje kwaNongoma. Bona ke kodwa lokubefike izolo ebusuku akulalwanga ebusuku kuxhenswa kusinwa kugidwa kumnandi kunje yasiyavuka manje ekseni kuthe kuba amakhazana ke la kodwa abawezwa namakhaza baphume ngobuningi babo ke sizoxoxa kusuku olukhulu lokubungaza nje ukusetshenziswa nokusebenza ngendlela efanele kwemithi yesintu eAfrika jikelele. Silake ke KwaNongoma namhlanje esizoqala ke lapha ya endaweni yaseMona nakuyikona la okuyimakethe yayo ke imithi le yesintu efikinekwe khona lapha yabese noma ngabe udinga yini ebese yakwazi ufike ke uzoyibona nawe uyithole lokho sikudinga sosuka lapho ke bese sihlangana khona la ehholo lomphakathi kwaNongoma edolobheni lapho ke esobe sixoxa khona ke nabo ke abalaphi bendabuko umnyango wezempilo ngokuhlanganyela nabo sixoxisana ngoba kuphezulu ukusebenzisana phakathi kwalezi inhlaka zombili. Uzokhumbula ukuthi ke abantu abaningi mabegula iba khona into ukuthi ngizoqala ngiyobheka ukuthi njoba isifuba sibhlungu akusilo nidliso ngangeyeni kuinyango sibanibani yaziwayo la endaweni iyongikhipha idliso. Mayifika ke inyanga yambonta wehlelwa umzimba uyajuluka imbuzi emncane base siyasebenzisana ibonta hayi ithibhile ebese yamtshela cha ngizokubhalela okuyisiqeshanyana la uye lapha kudokotela solikhipha idliso kodwa ke siqale sibheke nalokho ukuthi uyajuluka uyancipha umzimba ngicela uye lapha ya kudokotela bese befike beyamlapha ke iTB ebese iyanqobeka nanoma ngabe siphike esinye isifo ngoba sesifundisene nabalaphi bendabuko ukuthi ke ngikwazi ukutesta iBP yazi ukwenza ukuthi siyasebenzisana kahle kakhulu. Kodwa ke lokhu okumhlangano namhlanje esinakho nokubungaza kona ukulapha ngokwendabuko kanye nokusebenziswa kwemithi yendabuko khona la eAfrika jikelele kuzoba isekelo esokuqalisa ke uhlelo esizoba nalo nabalaphi bendabuko la kuzoba nenkonfa enkulu yabalaphi bendabuko la KwaZulu Natal. Kuthiwa ke lo meeting sizoyithatha njengesisekelo sokuqala ebese kuzoba netechnical meeting ezolandela emva kwalokho kuzobe kuboniswana ukuthi yini esiyoyixoxa kwinkonfa ekuyobeke seliyaphuma ke usuku lwenkonfa lapho ebese ke iyahlala ke iconference yabalaphi bendabuko bonke jikelele KwaZulu Natal nakuyilake ke umnyango uyobe usubopha ibophezelo nabo ukuthi kuzosetshenziswana kanjani. Namhlanje ke lukhulu usuku sila KwaNongoma ehlala Nkosi baphumileke basuka koFriday basuka koPhongolo indawo zonke ezihlukahlukene uzobabona ke nawe baze benza ngisho ihubo abalenzele umnyango wezempilo belenzele noNgqongqoshe wezempilo KwaZulu Natal. Usuku leli kwesizolubona lishibilika kahle kakhulu nesiyimisele ngalo abantu nje emakhaya selokhu sibalethela ezosuku luhamba ukuthi ke kuhamba kanjani khona la ehlala Nkosi KwaNongoma.